Abraham. Empeleni ngicingulila sengimbheke yonke indawo kodwa ngimtholi. Ngabe khona la umbone khona? Cha. Wabuzila amalungu omndeni wakhe? Cha. Kodwa sengimbheke yonke indawo. Manje walapha wena ulila muphi? Ngilokho ngifunana nayo yonke indawo angimtholi Nhlobo. Umbona ulila la ngoba kekho lapha kade hambile. Angahamba kanjani kanjalo? Ungakhuluma umbhedo wena. Ngixolele, kungani kufanele sikhuluma amampunge? Sizibonele ngokwethu. Wabaleka waphuma ngomnyango ngemuva. Ukhuluma ngamapha amanga kahle kahle. Baleka kanjani? Cha. Kuyoba khona enye intombazana ayibone yenza lokho. Hayibo usuku lokho lokwenza yena. Angabaleka kanjani? Lalela ulila ukwenza amaphushana nje. Angiboni ukuthi angenza iphutha lokubaleka kanje. Yebo, ngisho ukuthi ngenkathi umbona bekumnyama ngithi mhlawumbe khona ukudidile. Sizibonele ngokwethu noma bese kumnyama. Uvele wabaleka nje sibuka. Angithi ingakho size lapho kuzokutshela. Kodwa uma ngempela wayengafuni ukushada, kungani wayengashongwa seqaleni? Kungani wabaleka? Ulila akakwazi ukubaleka. Umebalekile. Yena akuzokukhokhela ukwenza lokho. Yini le ndawo esifike kuyo? Umademute masilinde khona la. Uzosishayela ucingo akasasisi ukuthi seseshadike. Ngiyabona. Futhi bhuti, ngiyabonga kakhulu yeso. Awazi wena. Ususindisa imindeni emibili hayi owodwa nje. Asabeke. Kulungile sihamba sambe. Sawubona. Kanti ngitheni ku? Ngithe ngifonele kusasa umsebenzi masuphelile angishongo. Uma ngifonela manje khona umuntu ezongisola angishongo kanjalo. Ngicela ungilalele. Umsebenzi wedaska akawenzi. Usho ukuthini? Sengisho ukuthi ngesikhathi ngimile lapha ePaki, khona ufikile wangivala umlomo. Angiqondisisi kahle hle into eyenzekile. Kodwa ngithe mangivuka, isaka bese lingasekho nemoto seyihambile. Ini? Uyapi manje Abraham? Esikhundleni sokuhlala ngilokhu ngikhathazeka lapho kumele ngithole ulila. AJ ngiyazi ukuthi ulila wami uyaphamazela futhi unochamazela kwesinye isikhathi. Kodwa akayena umuntu omubi. Into eyenzakalayo ukuthi umuntu onenhliziyo enhle uyakwazi ukudonseka ngekhala into esho omunye umuntu. Bese ke enza inqomo engawucabanganga umphumela. Ngeke akakwenze lokho ngenhloso. Ngiyazi ukuthi nonke nikhathazekile ngaye. Futhi ngalokho ngiyaxolisa kakhulu. Wena ungakhathazeki. Mina ngizobuya nawo ulile ephila. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.